eke ningitshenini cha kumalandi nje bakaMaskandi bebonke enikahleni kanti uKhuzani kahle kahle yena yini nemjabulisayo ukuthi kuzo zonke izinto azenzayo azenze ngobugebengu ngoba phela uKhuzani uneyindondo enqwaba kodwa lezi indondo ngezobugebengu uma nje uyayithatha uyoyithengela amathikithi uyakhuphuka nezakhe uyawina kanti unembeza umshayini mayise ibonye lezi indondo lezi unembeza kabi nawo ukuthi yonke lento la i-fake phila impilo fake kumjabulisa apho ngempela ukuthi ulwa nembangi yakho ngaso sonke isikhathi wena uwine ngobugebengu uma ngabe usuhlela usuwedwa unembeza kumshayi unembeza nje ukuthi yena hayi yonke lento enginayo nginayo ngobugebengu okusho ukuthi lo muntu engithi ngilwa naye noma lo muntu lona engiqophisana naye kahle kahle uyangehlula mose usulela usuwedwa nje ucabanga hey madoda lo muntu lona uphile enye impilo madoda hey cha uKhuzani hayi uphile enye impilo ungaze ukhiphe imali yakho uyithekela amathikithi ngomdlalo ngoba vele lento lena ikwenza ukuthi uyibone ukuthi kahle kahle ukuphi ngoba phela uzoyibona ngayo lento lena ukuthi badedela abantu beyithekela amathikithi hayi ukuthi wena ukhiphe imali yakho yothenga amathikithi for ini hele ndoda uthwele kanzima madoda hayi ngiyayivuma hayi sorry man hayi suka